Sinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Sinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaSinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bhonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khala masonke intabadotele empahleni umphendlemane. Umama mkhulu kusigaqa sibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni negulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje ncidi mamba ncidi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathi wantaba izulu. Unomakofu umkhono udukwe nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Gama lakhe uBTK umfowethu. Noma kanjani ke ngikubingelele nami lapho mbukele camp wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamba zamkhoza zimthele umfana enhlanze zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqa esikanodolo isigqobo sikashwami intedlu amandiya namasulumani thiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo labo lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlaphula abothanda umnikazi ohambayo uyayibonela la ukuthi wenza kanjani ngoqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uze nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Kumfowethu emashumshumi umzukulu naphambela isitimela samampondo umnolango ngufene mbethu umhlaba nezulu sekunjalo futhi Sinohlonze TV into ongayenza usubscribe njengamanje uthi Sinohlonze TV ngena ku YouTube usubscribe uthi Sinohlonze TV gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Yabona namhlanje ngenze nje kwaba lula ngendlela esimangalisa ngalandi insizwe esencane bakwethu esandukufika endimeni yomculo kaMaskandi. Sizoyixoxela nje nazo sizwe ukuthi ngabe injani ngempela lapha na insimbi ukushisa la endimeni kaMaskandi. Gama lakhe uButternut ukhona mase kuba nensizwa uMncidezeli. Ake senze kanje siyakubona njengamanje. Njengoba ngishilo ke mbuke lapha ekhaya ekuthenini ukuthi nginey'nsizwa eyisencane ey'ngenile zafika futhi endimeni yomculo kaMaskandi zafika impela igalelo lazo sayibona lapha. Nginensizwa la uButternut nensizwa la uMncidezeli esobe sikhuluma nazo njengoba kuningi nabo abathema bengena emculweni bakufunda. Ngizofela ngibingelele njengamanje ngizoqala kuwena Butternut angikubingelele ngokwamukela kweZinohlonze TV. Igama ngikusiqiniseko waseBhekville endaweni yaseRugby. Ngomaskandi igama ngidumela ukuthi noButternut. Into engenza ukuthi ngithanda umculo kakhulu uMaskandi ngoba ubaba kade ethi mayebuya emadolobheni esasenze eThekwini ephathe amakhasete uMaskandi. Nami ngaba nesifisi ukuthi ukuhamba kwesikhathi ngiyafisa ukugcina ngiwumculo. Ushuthi into enanithi makudlala ama-CD nawe kube khona mhlawumbe izingoma ezifikayo noma ugcina usulingisa wona lawo makhasete ngoba kwakuyisikhathi samakhasete. Ngicela ngilingisa wona amakhasete. Ngilingisa ukucula kanjani nami kuyisifisi ukuthi kodwa uhambe kwesikhathi nami ngiyafisa ukuthi ngigcine ngumculo njengami. La kanjalo lapho ukhona ngumculo. Mfowethu esizokhuluma ngakho ngoba ufikile endimeni yomculo le esizokhuluma ngayo i-album yokuqala. Album yokuqala ngayami. I-album yakhe yokuqala. Album yokuqala. Mncidezeli mteka baba ungenile nawe endimeni yomculo kaMaskandi ungene kanjani ekhetha lami ngoba siyakubona ey'nkundleni zokuxhumana hayi ukuthi asikuboni. Ukhona lapha ey'nkundleni zokuxhumana siyakubona ku-YouTube uyatatazela nakhona ku-YouTube. Ake sibuye ungene kanjani ekhetha lami noma yini le ekwenze ukuze ube nomdlandla ukuthi nawe ngene emculweni kaMaskandi? Angiqale la igama isifundo washabalala phansi enkandla ngamalala. Lapho engikhulele khona nje kakhulu. Noma ke ngeke ngathi kuba ngapha seThekwini kancane. Iminyaka ngo-2005. Ngumuntu ngibe ngonakeni eMaskandi. Mangifike emakhaya ngo-28 ayifika ayibo. Kunombangiswano kabi la umphumela nomtshengiseni hayibo iyadlala lento le. Imnandi nje impela. Hayi nami ngakhula nje kwakungalingisela ngibona kuyenze ukuthi ngase ke nami kwakhona ukubhala ngabona hayi kuyenze ngempela gcina ke sengena ke endimeni ngoba sengikwazi ukubhala ngokwami ngikulela futhi ngokwami. Ungene ngimopho nyaka?
umculo engene ngo-2014 2014 nayo sunesikhathi impela yabona uma ungene ngo-2014 okusho ukuthi insizwa ikunaniyezi ibheke impela lapha na ku-10 years siya-celebrate ngonyaka uzayo u-10 years kumele impela kube khona okwenzakala ake singeneke mfowethu i-album esingakhi le sokhuluma ngayo njengamanje ekutheni ukuthi ugcine ukuyikhipha Mncidezeli sakhipha ne-album eyodwa umuntu obedile nama-single track ngesikhathi esiningi. Oh, ama-single lawo ophithuma nabo njengamanje. Oh, hayi. Nginayo i-album ebengiyikhiphe ngonyaka Oh, une-album ekhona. Okay. Bafowethu into engenze ukuthi ngihlale nani nobabili ningabantu abasha. Ukuba basha benu kukhona into enidlulisayo kwabanye abantu abasha nokuthi kukhona izinto enizifundayo. Ake siqala kuyinselelo. Ngizoqala kuwena Butternut ngibheke izinselelo mfowethu okwahlangabezana nazo. Ngabe kukhona yini la khona uthe mawufika endimeni wabona ngathi uyahlukumezeka noma mawungahlukumezeki noma wabona ukuthi cha le ingangenza ukuthi ngiphume endimeni yomculo uma kuya ngokuthi mhlawumbe iyaqhubeka. Ake sibheke lapho ukuthi ngabe kukhona yini izimo kanjalo okwahlangabezana nazo. Akukho alikho elibi nje engisabhekene nale kumasipala. Abahleli bemicimbi noma kuke kube khona mhlawumbe umasipala okwenzayo mhlawumbe okudlulisayo for abaculi laba abasebasha nabaculi asebefikile kwindima mhlawumbe abangakafiki kwibalazwe kakhulu kulemicimbi emikhulu ebizwa ngemicimbi le esijwayelekile ebakhona iminyaka yonke. Ngifuna ukubuka lapho nasho ukuthi iphuzu lakho ulibona ukuthi liye lapha ekutheni ukuthi omasipala noma umnyango wezobuciko namasiko ukwazi ukubheka lapho. Lokho ngasithozisa ukuthi mhlawumbe nje ngenza isibonelo mhlawumbe nje mhlawumbe umcimbi ethi ayingibeka imali engaka kodwa ngifisa ukuthi ilele mali izodlalela abaculi abasafika emculweni. Lokho ngasisiza ukuthi simame sithole nemali yokukhipha ama-CD. Ngizwe kahle mteka baba sibuye kuona mfowethu ngibuya nawo lo mbuzo nakuwena khehla lami. Mncidezeli. Hayi sikhona kaningi phela ngoba singenesikhathi ngaqala umculo. Mhlawumbe sezowabili ngithola khona umuntu mhlawumbe ofeza idingo zakhe ngathi. Yebo. Mhlawumbe yenze mhlawumbe ethi event noma wenza umncintiswano. Singisa amagama ethu sebenzise thina. Egcineni singatholanga lutho futhi. So mhlawumbe ehambe wabhalisa ngathi mhlawumbe eminyangweni wezomculo lezobuciko. Mase ethole mhlawumbe lento ayitholayo engabe sasibheka futhi nayo lento ukuthi ngasemakhaya kakhulukazi nje kumasipala nje uma wenza imicimbi ulanda abantu baneke kude uthola ukuthi akusekho ngisho ababili abathathu abaculi bendawo lonke yasilimaza kakhulu. Kukhona nike nikwenze ukubhala nje kakhulukazi incwadi noma proposal ekutheni ukuthi lokho ikubheka umasipala. Kukhona phela ngoba ngasekhaya kunomcimbi odwa wenziwa lapha eNcamalala oyi-16 June. Kuyezwenziwa nje kodwa ababhekeleli ukuthi futhi bakhona abaculi kuleya ndawo leyana. Futhi akwesithi masithi masenze umcimbi lesibabize noma sibize lo muntu lo osuke sikhumana naye mase sibalethela something wakhona into encane abasilethelayo mhlawumbe njenge-stage mhlawumbe ukuthi sihlanganisele. Ma ukuthi benze umcimbi kumele babheke ukuthi hayi asitholi mhlawumbe abo 5 laphana abaculi asinikeze besiyabana because abakwenza kodwa kuyisicelo nkosi yami siyacela ukuthi izofika labona inyanga ngakithi nje enkandla ukuthi bengasikhohla kahle ukuze sikwazi nathi ukukhula. Ngiyaluza lolu daba ngoba kubalekile nawe mbukeli lapha ekhaya ukuthi sikhulume izinto ezikanje. Lezi insizwa isencane, lezi insizwa zine talente, lezi insizwa ziyazenzela ihlangana nabantu uthola ukuthi nasekhaya phela futhi kufanele belale bedlile njengabantu abasuke benza umsebenzi okanje ngoba egcineni ukuphuma bonakala umuntu kuthiwa adecule endaweni ethile akatholanga lutho kodwa ekhaya basuke bethembile ngoba basuke begibele ngemali nokugqoka nje ekuthena ukuthi befike bebukeke lapha emcimbini futhi kusuke kubalekile lokho. Ngizobuya la mfowethu Mncidezeli ihloko se-album yakho oyikhiphile le othe uyikhiphe nge-2021 2022 ithini ihloko? Ihloko sithi imvula nezikhukhula. Imvula nezikhukhula. Ukhuluma ngesimo esehlele thina sonke.
phela imvula nezikhukhula nathi sehlele ngale nje konanda kushona komzinyathi hayi phela bakubhuka wena oprofeta noma awukhuluma ngale angithi ngiyiciko shima ngiyiciko into engenza kumele ngaqoqa oh yebo oh imvula nezikhukhula inhloko se album leso yebo umuntu sengake YouTube uyocheka ukuthi ngikhuluma ngani asenze kanje mbukela lapha ekhaya kulula imvula nezikhukhula awuthokozela nathi ingoma yalensizwa le ethi imvula nezikhukhula iyona ke lengoma esikhuluma ngayo mbukela lapha ekhaya amazwibela ayo sithi kabi kabi mntaka baba bazwile abantu ukuthi ukhuluma ngani mfowethu akusichazele hayi impela zingazana lapha manje ngifana ngikhomba ukufika kwami yemi kasase kuvela yebo yebo ngizwa kahle mnteka baba yazi into engithokozisayo ukuthi uthe abongena beyizwa endaweni ezithile la bakhomba khona sathi thina cha sibazwisa kuyona manje asikhuluma indaba yakusasa sibuya kuwena Butternut ialbum yakho ithini ihloko sithi angibhukhiwe sithi angibhukhiwe awubhukhiwe wena ukhala ngayo lento ade sikhuluma ngayo cha ngizokuchazele kabanzi hayi isihloko sethi ngoba ngakhala ukuthi angibhukhiwe nje umsebenzi engisebenza kuona khona nawe angini kuze sihole kumele ubhuku nesibone nje uma ngathi mhlawumbe usenza insuku embili ngeviki uzoholela lezo nsuku embili uma ungabhukhiwe awutholi imali kanti siyasiza ngayo le mali esondleni nezingane support nomndeni manje engangiveza isikhalazo la ngifuna ukuthi nomphathezwe kahle ukuthi uma engangibhukhile ukuthi ingane zami zolala endlini mase ngiphinde ngiqoqozeleke kulabo baphuza imali ngoDisemba ebheke ukuthi ngoJanuary babazobhukha uzongabhukha ngoJanuary ingane sefuna ukudla sefuna ukubuyela esikoleni usubhena nenkinga enkulu khona kubhlungu impela ingangaza ukhipha le ngoma ethi angibhukhiwe yazi le ngoma inesifundo kakhulu kodwa egcineni baningi abantu abazofunda kuyona awuyithokozele nansi ingoma ethi angibhukhiwe akhuluma ngayo uButternut ethi angibhukhiwe uthinte into eyiningi kakhulu la ukuphuza uthola ukuthi ngeke ubhukhwe ngoJanuary ngeke ubhukhwe nangawo uDisemba uqobo kodwa le mali othe wena wathi ukuyithola mhlawumbe ngoNovember noma kulezi ezinye izinyanga wavele wayiphuphisa nje ngesikhashana esinane futhi amaholiday ngicabanga ukuthi mathathu akhona ngoDisemba awuyibona adla imali kakhulu kodwa angikho ke lapho kakhulu ngifuna sigonqe njengamanje madoda amakhulu Butternut mnteka baba abantu babuye uthola ukuthi bayafuna inkundla zokuxhumana bayafuna ukuthola ukuthi bekhulume nawe bezwele wena ukuthi wena utholakala kanjani noma uma befuna ukukubhukha ke ngoba ungabhukhiwe nje bakubhukha kanjani mnteka baba benza kanjani abantu ukuze bekuthola ngiyatholakala ku WhatsApp kule number ethi 072 368 97
naku-Facebook ngikhona futhi ubhala ukuthi Isiqiniseko Dlamini, uvula ama-bracket, ubhala ukuthi Butternut, uvala ama-bracket, ngiyatholakala nakhona. Ngizwa kahle shothi abantu bengakwazi ukuthi betholana kanjani lapho. Ukuthi nje ebengifonela kunamba ethi 072 368 9070 noma ebengi-WhatsApp noma ebengithole ku-Facebook ngiyatholakala. Kunjalo sibuye kuwena Mncidezeli. Hayi Mncidezeli uyatholakala phela ku WhatsApp namba yodwa 02 071 3547 ya WhatsApp futhi ifonele bese kuba ku Facebook ke ngizocela ukuthi ngiphi sekuyilona ethiwa ilona ephusha kancane ngiye kakhulu epage ubhala ukuthi nje Mncidezeli Maskandi Mshengu sokuthola ke lapho Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya kumnandi ukuhlala nezinsizwa ezisencane sizwe okuthile okuvela kuzona nawe maluyiciko bakwethu sithinte uzokwazi ukuthi usondele kuthina sikhulume nawe sihlalele sizwe nawe uvo lwakho yabona lezi zinsizwa nje bengikhuluma nazo nje izinto ezisobala na kanjani nawe singakubuza zona uyiphendulele nawe ngezingawe ngoba egcineni sifisa ekutheni ukuthi sibabone ikusasa lakho isasa labo bobabili lezi nsizwa ngoba ngihleli nazo ekutheni ukuthi liqhakaze na kanjani bebe nekusasa elihle liqhakaze beyiphambili igama ngumzothule ngingokashembe isibongo ungasubscribe njengamanje uthi Has No Hlonze TV igama lohlelo Sikhangenkezo TV show yima wakho yimba